Hi there. Sanibona. Awubona ukuthi niyaphila. Madoda ngizokhuluma ukuthi manje isibhebha. Mase sizochama. Kunento engifuna niyeke, into engifuna niyazi. Nina nibuka abantu ababhebhanayo laba ababhebhana kuma movie. Ababhebhana kulama site enihamba niyongena kuwona bese nitshela ukuthi fanele nakuthina nenze leyo nto. Uma ubuka laba abantu bebhebhana ngizokwenza isibonelo senganenzela ivideo ukuthi mangabe usichama asichami yona iyogurt ukubona mangabe ubuka laba ababhebhanayo intombazane size yabamhlophe sekuze kube mhlophe ngisho ipipi namasenda lo cha basuke befaka iyogurt iclean iyogurt right for ukuthi uyifake ngaphansi khona ke nokunye abangakusebenzisa okusafe for ingquza ukuze mayibhebha nizohala nina nitshela ukuthi hayi le ntombazane iya enjoy size yachama benzela nini. But ke ngifuna nikiyeke nengifuna nikwazi ukuthi yekani ukuthi maniyobuka lapha bese nitshela ukuthi nathi kuzokwenzeka the same thing thina sichama into enormal. Nakho ke futhi okunye mangabe laba bebhebhana nibuka babhebhane mase intombazane sizochama uthola ukuthi azalikhipha ipipi khane wena uzobona ukuthi iyachama or isikhathiwe isinyana encane kwangena le phansi ukuthi uyalikhipha ipipi wena fanele ubone ngathi kuyajuice. Layilani ke ithando zami. Reality ke sesikhuluma ngawe nomfazi wakho nentombi yakho senibhebhana kwangempela anibhebhani wakusebhebhanela amakhamera. Sithando sami uma ngabe nisibhebha iningi lenu aniyazi le ndawo le ebamnandi kakhulu mangabe nisibhebha ukuthi kuphi nendawo le bizwa ngeG Sports. So ke kuyenzeka ke masibhebhana bese ngithi kuwena hayi sithando sami hlala lapho dali hawe makwaze kwamnandi hawu sithando sami ngiyakuthanda hawe mabhebhe kwaze kwamnandi ingoba usufike kuleyo ndawo engiyithandayo ufike kule ndawo engizwayo ezongichamisa. Yabona into leyo yekanike nini ukuthi ngithi ngikuncoma ngithi bhebhe lifake lonke ngithi bhebhe angisho ukuthi ngisholo ukuthi kumnandi ziningi izinto esikhulumayo mangabe sithi go deeper baby ngisholo ukuthi yabona lento usuyitholile ingenza ngisho yonke into hlala lapho mawukuthi ubukade uyishaya kanje ungibhebha kancane sengithi bhebhe hlala lapho hayi mabhebhe kwaze kwamnandi bhebhe mawukuthi uyashila lapho ungathi kanje uyabona lento leyo uthi hayi lento yokufuna ukushow off ufuna ungitshengisa ukuthi wena uyakwazi ukulifaka lize cishe liyofika emphefumulweni uyakwazi ukulifaka lize cishe liyofika ezibilini uyakwazi ukufaka ipipi liyothinta amathumbu. Ungayenzi leyo nto ngisho ukuthi ubhlungu angibuzwa which vele ngizogcina sengizwa ubhlungu once ngizwa ubhlungu ukuchama kwami lokho bese kufuna ukuba khona buyele emuva usungiphazamisile vele wena ngoba usungikhombise itechnique yakho yabo angisekho interested sengizokwenzela wena sengi-uncomfortable ngisachama. So uma ngabe sisinitshela ukuthi hayi baby right there baby ufike kusona isport baby kwaze kwamnandi lamnandi ipipi uzuthi hayi mali zami ipipi lakho baby inquze yakho yonke baby qhubeka lapho baby mawukuthi ipace uyayishintsha ithi ukuyinyusa kancane ulokhu lapho ongakwenza ukuze ungikhuthaze ongakwenza ukuze ngi-enjoy kakhulu ngi-enjoy ngiqabule emqaleni while ungibhebha ngaleyo pace eyodwa ngibamba ngithinta while ungibhebha ngaleyo pace eyodwa kodwa musukuyeka ungasuki ngizophazamiseka. Qhubeka ulokhu ungibhebhe kanjalo qhubeka ulokhu ushaya kanjalo ipipi qhubeka ulokhu uma uthi ukusheshisa kancane ngaleyo ndlela ukuze nami ngizochama ngichame kahle ngichame ngingazange ngize ngiphazamiseke. Hayi lento enokuthi nifune usungibhebha kakhulu manje usungibhebha sometimes zintshela ukuthi hayi baby sengiyachama hawe mabhebhe ngiyachama baby hawe mawazangichamisa baby wazangichamisa uyasuka usuqede lapho usushova kakhulu fa ngobani into ebingichamisile obuyenza lo usuyenza manje siyangiphazamisa. You understand? Lo usuyenza manje uzokwenza ingquza ivele kade ethi isimanzi ivele yome yilo buhlobo nokuhlifihlifi osobuqalile usubenza manje ongazi ukuthi ubani ngoba nisuke nibuka ngale. So ngicela nifunde mangabe sithi sengiyachama baby hlala nje kuleyo ndawo qabula umqala hlala kunalokho ungangihlebela ukuthi nginengquzo emnandi yabo lento leyo ukuze ngizochama kakhulu ungangihlebela ukuthi baby limnandi igolo lakho baby ingquzo yakho imnandi yabo lento leyo makuwukuthi lento engakhuluma at least ungaqhuma kakhulu yabo nami ngizwe ukuthi hayibo baby uyalizwa uzosho yabo ngizwe baby uyangizwa yabo lokho kuzokwenza ukuthi ngichame ngoba the fact ukuthi nami ngeze ukuthi ngiyakujabulisa ngesikhathi ungijabulisa kuzokwenza ukuthi ngichame
uma futhi usuza ukuthi nakho engathi nepipi lakho uyezwa ngathi ngiba amanzi ngiyachama, usuvele ufuna ukufaka lonke ipipi bese uyama bese uthula usidu. Ungayenzi leyo nto. Qhubeka, ngisho ngakuthiwa ngichama u-30 minutes ngizoze ngikufende mina. Leyo nto inginikeza ngisho energy, nginika umdlandla. Ngizoze kube yimina olokhu ekufendile, nje. Ngilokhu ngikufendile. Yabona ngoba nawe lokhu unginikile ipipi ngiyachama ngilokhu ngizwe lobu mnandi nje. Ngisho ngizwe ngathi ngiqedile ukuchama. Qhubeka ulokhu ungibhebhile. Qhubeka umthondo lokhu ushisile. Ilokhu esikudingayo. Yo guys, le video kwayimina iyangiqhangelisa. Guys, le video kwayimina le video iyangiqhangelisa somehow. I don't know why, kanjani. Mangenza ama-video mina ngiqhangele ngisuke ngikhuluma ngento vele. But yabo le no, le inokungiqhangelisa. Guys, le inokungiqhangelisa. Ungakhohlwa ukuyisharela abangani bakho because siyathanda nathi ukuchama guys, siyathanda ukujabula. Lalela, uma kuwukuthi ile ndoda le wena awukwazi ukushova lesi sikhathi eside nawe ukuze umuntu wakho ethi baby usufikile lapho, baby right there, awukazi uyizwe nje leyo nto kuthiwa hayi laze lamnandi ipipi ngoba usheshe uchame uze kumina ngikunika icongo dust 170 rand. Igcwele iSouth Africa yonke, ingaphandle koBotswana, eZimbabwe, koLesotho, igcwele icongo dust. So ithanda zami i-170 rand uthi nje bese uyichaba la ipipini ngaphezulu bese and then uyavala ngeplastic noma ngekondom ubuka iTV. Bemfaka 30 minutes to i-hour uyahamba uyoyigeza. Ihlala 4 to 5 days emzimbeni wakho. Ungayiphindi in 2 days. Uzozwa noma usubhebhe siphelile bese kuyima usuyifaka. Yabona nto leyo. So mawukuthi awukazi uyizwe leyo nto, la kwi-comment section la ezansi khona inamba zama-distributors ehlukahlukene. But-ke neyami inamba sengakunika kodwa kumina ku-WhatsApp wami kumele ube patient ngoba sometimes ngiyarekhoda ama-video angikwazi ukuyongena khona. 071 042 6381. Ungangifoneli, usende imessage ku-WhatsApp, ulinde ngizokuphendula uma ngithola isikhathi. Ungafoni. 071 042 6381. Inamba nika WhatsApp leyo. Kodwa kuyashesha mangabe uzovele uye la kwi-comment section uthole inamba ngoba zikhona zihlukahlukene eThekwini, eGoli, eMpumalanga, ku-Cape Town nani zikhona la. Ebese uyahamba kuyobhebha into esile. Mawudinga i-energy uzoshaya round 2 wakho udonse. Ungathatha itiye leli libizwa ngumulondo. Mulondo tea 130 rand, ama-Tipex awu4, uphuze elilodwa kathathu ngosuku. Uma kukucasula ukuthi njalo ekugcineni kwevideo uzwa sengisho lento, it's because ivideo iya kubantu abasha njalo, izobona umuntu omusha, so ngifuna naye azi. Uma engekho kumuntu odistributayo ngakini, ubona ukuthi hayi idolobha lami mina ngimbona umuntu, contacta noma ngabe iyiphi i-distributor, noma ngabe iyiphi inamba, uyitshele leyo namba ukuthi bengicela itiye but ngisendaweni ukuthi ngicela ungiposele lona ngophepha, imalini or ngo-Aramex, kuthatha isikhathi esingakanani, ubuze bona. Mina ku-WhatsApp guys kuyahlihla and ngibuye ngithatha isikhathi ukuphendula. Ngiyanithanda-ke, cani isibhebheni kamnandi nisichamisi. Niyeke lento enilokhu niyenza ntabalasa. Nibe nosuku oluhle niyazwa awuze nginiqabule.